Ofundisayo uVibhakshini Maharaj. Asenze isibalo kuthiwa yenza kube lula isibalo osiphiwe ngezansi ebese emva kaloko uyasho ukuthi yini i-domain. Okutholayo ngezansi noma okunamandla okwangezansi. Siphiwe u2x squared plus 13x plus 20 ezansi saphiwa u2x squared plus 17x saphiwa plus 30. Asiqale sisebenze ngaloko kungenhla. Lokho engikusekelayo. Singakuphinde sikubhale la ngezansi ngendlela okuyiyo. 2 sino 2x squared plus 13x plus 20. Ncase azinqele kabusha ngibhale ngapha. Ke sino a times b. Mele usiphe u40. U a times b wethu. U-a plus b mele siphe u13. Nangu u13 esikhuluma ngawo. Asiqhubeke nesibalo. Plus 8 no 5 ukukhiphela ba. U8 no 5 ukukhiphela u40. Bawuthi 8 times 5 noma uthi 5 times 8 ukukhiphela u40. Plus 20 le ekugcineni. Sekele lokho esinakuqala ukuthi 2x squared plus 8x. Ngibhala omunye x la plus 4. Ngoba kuyefana bangithi 2x times x uzosipha u2x squared bese ngithi 2x times 4 uzosipha u8x. Naloku ngikuhlukanisa ngalendlela phakathi ngithi x plus 4. U5 plus x uzosipha u5x, u5 times 4 uzosipha u20. Ngakho uyabona phakathi emakhokonethi sinento efanayo sesino x plus 4 nangalesino x plus 4. Ngakwehlisela ngezansi lokho enginako manje. Ehlisele ukukhala plus 5. Asizama ukusebenza nalokho kungezansi singakusebenzisanga ke manje. Ngikusekele ukuthi sophinde sikubhale lapha eceleni kuthi 2x squared plus 17x plus 30. U-a times b mele usiphe u60. A plus b mele usiphe u17. Senza isibalo sethu ngendlela efanayo nalesi esikwenze ekuqaleni. Sibone ukuthi sophunyelwa imiphumela enjani. Sesingahlukanisa siqale ngaloku. Kofana nokuthi sinani? Sino x, 2x, sifaka x onke, sithi 6. Ngoba 2 times 6 wethu uzosipha u12x. Ngapha singahlukanisa sithi 5 ngaphandle u-x sibe nobani? No 6 futhi nangapha ngoba u5 times 6 uyasipha u30. Ngakho base sikwehlisa la singasho ukuthi x plus 6 2x plus 5. Sesinebalo ehlukaniswe kabili ke manje zaba nemiphumela yayo. Asibone ukuthi uma sisuka ngalapho soqonda sibhekephi. Sikunyuse lokho esinako kwa x plus 4 saba no 2x plus 5 sesibhale ngezansi sinako u-x plus 6 sibe no 2x plus 5.
isibalo esifanayo nalesi besisiphiwe sesisenze ngendlela elula, sasiqaqa, sasivula, sasenza ngendlela ezwakala kangconywana. Kodwa njengoba ngikudwebele lapha besiceliwe ukuthi siphinde sithole ini i-domain. Sokhombisa ukuthi i-domain sizoyithola kanjani. U-x plus 6 sibhale lokho esinako phezulu singathi kusipha u0 nalokho ngezansi singakwenzela okufanayo. Ngakho lokhu kusixwayisa ukuthi u-x wethu noma imphumela yethu ingalingani nalokho esikubhalile lapha ngenhla, uthi ngikubhalele la ngezansi ukuze kucace ngoba ngathi sekugcwele imibalabala phezulu. La ngezansi ngizama ukukubhalela ukuthi i-domain iyatholakala kuzo zonke inamba esinazo lapha ngenhla ngaphandle kokuthi i-domain yethu ingaba u-x equal to minus 6 iphinde ibe u-x equal to 5 over 2. Lokho ngeke kuze kusisize ngalutho ngoba kuzosipha u0 kusho ukuthi isibalo sethu asixazululeki. Asiqhubeke. Ngabe sesiyagoqa kahle kube khona abasusanayo sisho ukuthi u-x wethu plus 4 sithi x plus 6.